Maye baba. Lo mama wafika nakhona emsebenzini kwayiyo lo ndaba. Enginyundele ngikhuluma kabi ngiyarepha ngiyantshontsha. Hawu. Awu. Abantu akabamisa isicungululo ebatshena ngegama lami nje ukuthi angilunganga ngiyantshontsha isikhathi esiningi nje ngiyantshontsha. Uyanukubeza uyantshontsha. Ngiyanukubeza ngiyantshontsha. Hawu. Uhambe kwahamba wathatha enye into yasemsebenzini wayifaka elokheni yami ongafunakala ukuthi le nto iphume ukuthi ngintshontshe. Thema kubhekwe elokheni bayithola le nto le yasemsebenzini engaphumi ngaphandle. Ngaqolisa icala lapho ongangakuba bonke abantu kwagcwaliseka kubona la ebatshela ukuthi ngiyantshontsha ukuthi ngempela lo baba lo untshontsha ngempela. Nayi lento itholakala elokheni yakhe. Oh yeah. Ungangakuba ngaxoshwa emsebenzini. Hawu. Ngahlupheka ngihambe ngintanta ke manje ngifuna umsebenzi ngingawutholi. Ngoba ngaboshwa ngaloko ntshontsha kwami lokho. Yoho. Ngaboshwa. Nilabekeshana kwabenze yaphuza umlaza ngameva ninabendlonhle noPhaphe Khanda ehlala nasezantsi efundazweni zethu zonke khona ke eNingizimu Afrika. Siyabingelela siyathobeka ingane zakwethu sithemba ukuthi niyaphila. Igama lohlelo elibizwa ukuthi indoda ayikhali la kwi-Black Life TV. Igama lami Sichaka ngokaluqa sengiphinde ngabuya futhi ngizokunikeza lolo hlelo nazi ukuthi kukhuluma ngamadoda, kukhuluma ngeenkinga zamadoda, kukhuluma ngezibilini zamadoda eveza nje ukukhathazeka kwawo ukuthi akhathazwe yini, kwenze njani kuphi nobani. Mhlawumbe ke nawe khona ongakufunda ongakubamba kodwa siyacela uqhubeke ukusubscribe, ulike, ucomment nje ube umndeni wethu okhulu usuku nosuku. Sikuthandela lokho nje ukuthi isinqumo sithatha siphusile ngaso ke isikhathi. Asike lo daba enisiza ukuthi S9 namhlanje ongowesilisa ukhaliswa yini njengoba kwazi ukuthi indoda ayikhali nje. Sibingelele baba. Yebo sawubona. Ninjani na? Siyaphila njani? Hayi, sikhona nathi ubani ubaba? Ubaba Okay. Yeah. Nkosiyami. Mhlambe ake sizale siba abantu abahlangana endleleni singa-understandana ukuthi mhlawumbe masibuka ubaba Thokozani Mpungose ukhulelephi? Ngikhulele endaweni yaseMthwalweni. Oh. Mthwalo. Yeah. Yazi ngiyangaba lapha eMthwalo Matches eMfazazana. Sikhashana impela ngihleli khona nje nezinsizwa lapha sigede ingoma. Yeah. Kodwa ke impilo injalo uyafika udlule ufika udlule kodwa ke okuhle uyakukhumbula konke. Yeah. Yes. Yeah. Ake sizwe ubaba kungani ehlasela namhlanje lapha lithini udaba lwakhe ukhaliswa yini? Udaba lami nginenkinga kamakhelwane, umama wakamakhelwane. Okay. Khona ukuthi umuntu mekubuka kuthi chifi kodwa isizathu ungenaso. Hawu. Lo mama makhelwane akangithandisisi kahle. Ongakuba noma isho inkukhu zami ziye eyadini lakhe. Kuba kuba impela afisa nokuthi ayibulala ayiqede. Hawu. Akangithandisisi lo mama. Sithi isikhathi angithandisi ukukhuluma kabi ngegama lami uyanginyundela nje. Uhambe kwahamba lo mama waqashwa emsebenzini la ngisebenza khona. Maye baba. Lo mama wafika nakhona emsebenzini kwayiyo lo ndaba. Enginyundele ngikhuluma kabi ngiyarepha ngiyantshontsha. Hawu. Awu. Abantu akabamisa isicungululo ebatshena ngegama lami nje ukuthi angilunganga ngiyantshontsha isikhathi esiningi nje ngiyantshontsha. Uyanukubeza uyantshontsha. Ngiyanukubeza ngiyantshontsha. Hawu. Uhambe kwahamba wathatha enye into yasemsebenzini wayifaka elokheni yami ongafunakala ukuthi le nto iphume ukuthi ngintshontshe. Thema kubhekwe elokheni bayithola le nto le yasemsebenzini engaphumi ngaphandle. Ngaqolisa icala lapho ongangakuba bonke abantu kwagcwaliseka kubona la ebatshela ukuthi ngiyantshontsha ukuthi ngempela lo baba lo untshontsha ngempela. Nayi lento itholakala elokheni yakhe. Oh yeah. Ungangakuba ngaxoshwa emsebenzini. Hawu.
ngahlupheka ngihambe ngintanta-ke manje ngifuna umsebenzi ngingawutholi ngoba ngaboshwa ngaloko ntshontsha kwami lokho Yoho. ngaboshwa Hayi. lokho kuboshwa kwami lokho kwase kubhala irecord lokuthi ngiyisela nje ngeke ngiwuthole umsebenzi manje ngithi ngiyafesa Hayi. ngifuna umsebenzi kuthiwa wena uyisela wena uyantshontsha awuswela ngalo ndlela umsebenzi abe ngipampa kwaba sekugcineni ukuba umsebenzi nje angiwutholi ihlobo mina nginto nje ehluphekayo manje na-ke ungangokuba nasemakhaya le bengingasathandiseki bengangithandi abantu emakhaya ngoba nokunukubeza kubhaliwe kumina kushiwo kuthiwa ngiyanukubeza Ilo mama njalo wonke. yilo mama wonke lo udala leyo nto ukuthi abantu bangangithandi Oh. indaba yami nje injalo ibuhlungu futhi ngoba manje angazi ngothathani ngihlanganise nani makunje Ima-ke baba lo mama nihlala naye endaweni uhlala njengobawo endaweni uyisakhamuzi noma uqashile la uhlala khona. ngiyisakhamuzi Okay. yeah Ekhaya kukhona bakhona umakoti nobani. ekhaya khona umakoti ney'ngane Oh okay. Usho ukuthi njengoba usebenza la unabantu ababhekelele ekhaya. ekhaya futhi Ma ngixoxa nalo mama mhlawumbe makwenzeka umbuza uthi yini inkinga yakhe ngawo. inkinga yakhe lo mama ayikho inkinga etheni ephathekayo kuphela ufuna ingane yakhe igane la kwami Yomfana le ntombazana igane ingane yakhe ingane yomfana. yami yomfana Hawu. Okay. manje akwenzeki kanjalo ngoba manje nengane yakhe le ntombazane hayi ingane zami azinakile ngendlela ziyabonana-ke zona iy'ngane Yeah. ukuthi zinganakani nje ngani sazi thina sibadala Eh. maye kwadwa lo mama unentshisekelo ukuthi sengathi ingane yakhe ingagana ley'ngane zami Manje ngenxa ukuthi umfana wakho-ke udonsele emuva akayinakile yonke leya le ntokazi yakhe wadinelwa kuwe-ke manje ukuthi- udinela kimi-ke manje sengathi manje yimi engenza lokhu ingane yami yomfana ingayinaki ingane yakhe Oh. udinelwa kimi-ke manje Hawu. Ngalokho nje wagcina uphelelwa umsebenzi awusondli ingane zakho. angisodli ingane zami ngaphelelwa umsebenzi Le ndaba ivela kanjani ukuthi lo mama wenzani emsebenzi uyizwa ngobani mase uthola iqiniso lonke? ngizwa ngestaff Okay. ngisebenza naso ngoba Sebexoxa. phela ngoba phela manje abantu abakuzondi bonke bakhona umuntu abantu abangakwena abakuthandayo Yeah. manje na-ke la estaffini kwakhona ongihlebelayo ukuthi hey kunomama la ongakuthanda ukhuluma kabi igama lakho uthi Yeah. kodwa kwangakuthula lokho ngafela ngaphakathi ngathi ngifuna ukubona isiphetho sawo lento nangempela nakho ukusenza le mangaliso zakhe-ke sefaka izinto zemsebenzi elokhweni yami kwafuna ngixoshwe Aha. Lento impilo yengane zakho imosha ngana ubuyasho ukuthi khona nezingane la kuhambe kanjani kumoshekeleni? moshe kakhulu ingane zabo manje nazo besithi ziyazama namatoho nami ngifundise enye ingane encane yamagcini kumina engizalayo yamagcina elama umfana omunye ozama amatoho. Yes. Manje kumile-ke manje angikwazi ukufundisa ingane ngoba manje ngeke ngifunde iqhutshwa umfowabo nasebenzi uzama amatoho. Yeah. Manje ngisenkingeni nje esimanga ngoba manje amatoho atholakali sibamba siyeka nengane zami nomama wasekhaya akasebenzi ubambeka naye ngama-washing mhlawumbe aqhanga umuntu ethi amoshela washi into enjalo athole labo tete kanjani uma engelutho ukuthi kudliwe ekhaya kulale ndliwe Ngamafuphi usubaba osefana nento engekho ekhona. ubaba nje ofana nento engekho ekhona
lento uthi noma kudliwa mangithi Yes. ngiyakhuluma kuthiwa angithule ngoba manje lokudla ngazi ukuthi kuvelephi kuqhamukephi ngoba ngibona ngoba sekudliwa nje ngoba yikho imali eseyiphuma kumina manje ukuthi kuthenga ukudla ngenxa njalo lo muntu lo ngenxa yalo mama owangenza kwaba ngikhuluma kabi. kukhona baba wami owesilisa osemncane lapha osibukayo njengamanje osesimene esicishe silamana naleso sakho mhlambe noma umunye onesesimene esihlukile nesakho kodwa kuseyinto eyodwa onento ukuthi mhlambe usecabanga nokuthatha impilo yakhe njengomuntu osekhulile osubone kakhulu kwenzeka lezi zinto uthini umyalezo wakho mhlawumbe obheke kuhulumeni ekunakeni amadoda ey'nhlungwini zawo nakubantu besifazane abanye abasahlukumeza amadoda namhlanje? Umbono wami uthi uhulumeni akazami ukuthi ayibhekisise le ndaba ngoba kuyacaca ukuthi abantu bangasempela bayibulala akhiphe nemisebenzi nje namatoho abemaningi abantu basebenza ngoba manje ingane ziyayibulala owangokuba manje njengoba ingane ziyibulala nje urongi lokho ngoba manje impilo iyashintsha phela ingane izothe ibulala ngani impilo yayo vele izoshintsha manje leyo nto ayilunganga sengathi uhulumeni angazama ukuthi ey'nganeni zethu azame ukuthi aziphe amatoho emsebenzi ukuze iy'ngane zithole ukuphila ingacaba ingane izijule zifisa nokuyibulala. Yeah. Njengamanje ukusuka manje kuya phambili wenza kanjani baba uphila kanjani? Njengamanje kunzima kakhulu impilo yami ke ngithathe ngihlanganise ngithatha amakinati la eThekwini ngigaye ngidayisa amashumi amakinati nje ngizulazula ngithathe noma aphuyana ngidayise lokho kungenisa imali ukuthi nje kube khona amasenti akhona nami ekhaya kube khona okuncane nami engukuveza amngenandlela. Eish, angazi ukuthi uma uthula ubuka lolu daba ubona kanjani njengombukelo weBlack Live TV kodwa kusemqoka ukuthi le nkinga ehlasela amadoda akuphathalekile ukuthi indoda osemncane noma indoda esindala wonke umuntu ukhona inkinga nayo kunento afuna ukuyiveza esesifubeni sakhe afuna ukuyixoxa nabantu eNingizimu Afrika. Singezwa kumbono wakho ukuthi uma ucabanga liphi ikhambi elingenziwa ukuthi kube khona ukuzwana phakathi abantu besifazane nabesilisa, it's either bayathandana noma bathandani, it's either wesilisa uyasebenza noma akasebenzi, it's either bekukhona onamandla ekhaya khona ongenawo kodwa kuwaze ukuthi lo umuntu wesilisa oyindoda oyinhloko ekhaya noma kuyena umuntu okufanele kuthenjwe kuyibuye uma kwaqedwa kuzethemba kwakhe kukhona into elahlekayo egcina ingenzekanga kahle. Ohlelweni indoda ekhaya sibuyisa ithemba kwenye yamadoda noma yiphi ekhona eNingizimu Afrika ukuthi ndoda asivuke sixoxe ngalolu daba sivule isifuba singafiki kwisigaba la sithi khona umuntu esimbeka isandla noma khona umuntu esigcina sesimbulala. Singamadoda anakekelayo aprotectayo avikela isizwe saseNingizimu Afrika. Elakho lokugcina baba sewuvala lithini kulo myalezo onawo? Lami lokugcina nje ngithi abantu ake bazama ukuthi bathandane bangazondani abantu ngento engekho futhi abantu bangamonazelani mangabe umuntu ebona omunye umuntu esesimweni esikahle angamonazeli asondele kuyena afuna usizo ukuthi angasizakala kanjani ukuze naye aphile njengalo lo muntu ambonayo ephila. Sabonga kakhulu baba wami. Yebo, siyabonga. Sibonga kakhulu-ke ukuba ube nathi la ohlelweni uthamele ohlelo lwethu. Sithemba ukuthi nesiqephu esilandelayo zophinde sithokoze njengalesi esiphuma kusona namhlanje. Kodwa kubaluleke kakhulu kunakho konke ukufunda bese uya-entertaineka. Uma ukubili lokhu ukutholile siyabonga kakhulu. Igama lami Chris Changaluqa, indoda yekhali. Nisale kahle. It's the Black Live TV.